kwafika ukuphila. Ngiyanibingelela bazalwane, yangena impumelelo ekhaya. Ngicela ukuthi singakayi ekudeni, ngicela ungene ku WhatsApp yakho, invite abantu abawu-3 kuphela nje. Uthi nanga umprofeti uMandlezulu sekakumabona kude, bese uyalapha ku WhatsApp, ku Facebook, uvele uthi Prophet Phumlani Nkosi, umthandazi omkhulu waseThembisa. Uyayizwa lento? Uvele uthi nje useshe kanjalo ku Facebook uthi Prophet Phumlani Nkosi, umthandazi omkhulu waseThembisa, bese sowuphakathi ufaka nje ulike wakho bese uyasifollowa. Namhlanje ngibuyile netopic, abantu bangicelile babona ama-testimony enizowabona manje la escreenini, nibona abantu babonga. Kunalento leyo ukuthi umuntu nomuntu uyayifuna into enhle empilweni. Lokho angeke sikubalekele futhi lokho angeke sikuphikise, kodwa ke sekunesimo esibucayi ke manje. Ngifuna ukungena ku topic yanamhlanje yethu. Thatha lama number lawa la escreenini lawa avelayo, ungicontact. Baningi engisengibasizile ngalesihloko. Abantu manje banabantwana, abantu manje bajabulile emshadweni yabo noma kuma relationship, ngoba angeke ngikufihle lokho ukuthi khona engibasizile abangashadile kodwa manje abanye ba pregnant, abanye sebazalile abantwana, abanye basazoza. Futhi sinama testimony amaningi. Nginabantwana nje abaningi la eSouth Africa abafika kimi bangathola abantwana, bathi mprofeti uMandlezulu sicela usikhulekise sithole abantwana. Ngembala kwenzeka bathola abantwana. Okay, ngicela ukuveza lento leka. So umprofeti uMandlezulu unayo igrace. Bamba lento le, angithi nguNkulunkulu, angithi ngitholisa abantu abantwana. Nginayo igrace ethi, njengoba ngichazile kuma episode wethu amaningi asemuva ukuthi mina kwathiwa umuntu mangimkhulekisa, uyayizwa lento, umuntu mangimkhulekisa mina, lento ekhuluma la kimi iyangitshela ukuthi inkinga yalomuntu yiphi, bese futhi iphinde ingitshele ukuthi lo muntu angasizakala kanjani. Kodwa lento ekimi ingithembisile. Ngiyakubhejela ukuthi mawufikile la kimi wathi mprofeti abantwana angibatholi, uzobathola kulolu qobo. So ngikhuluma nabo mama, ngiyazi ukuthi kubhlungu kangakanani. Mhlawumbe usemshadweni sobizwa nangamagama awubatholi abantwana, mhlawumbe futhi hayi ukuthi awubatholi abantwana, kodwa kunento engeke ngiyichaze la escreenini kodwa ejulile. Kodwa maso kunami ku 1-on-1 sengizokutshela ngikuvezele ukuthi umoya kahle kahle usebenza kanjani ukuze umuntu asuse umuntu ezweni likamoya amlethela lokho ukuba pregnant, ukuthola umntwana. Akekho, ningizwe kahle, akekho umuntu uNkulunkulu omdalele ukuthi angamtholi umntwana. Ningizwe kahle bosisi bami, akekho, kodwa kunomoya ekumele kudilwe nawo qala, then izinto zizoreleaswa. Nginabantu, umuntu athi mina since nje kwaba yimi angaze ngaya esikhathini lesi sabomama, afike la kimi sibasizile abaningi, nizobabona bangabathola abantwana, umuntu angaya esikhathini sabomama. Wafika kumprofeti Mandlezulu, namhlanje bagonile abantwana. Lokho kuyangithokozisa ukubona abantu babonga bathi mprofeti nanga umntwana owangibusisa ngayo. Wakhuluma izwi wathi kulonyaka ozayo uzoba pregnant. Wakhuluma izwi wathi in 3 months uzoba pregnant, in a week uzoba pregnant. Namhlanje bagonile abantu, abanye ba pregnant, abanye bangisendela nezithombe ku WhatsApp, bangisendela nalento abathi ama pregnancy test la khona babona khona ukuthi bakhulelwe. So siyakubonga lobo kufazi lokho. So ngiyazi le topic angikho too emotional kuyo, but yona is sensitive. So ngicela abomama bonke abathi abantwana ababatholi, thatha lama number escreenini, ucontacte umprofeti uMandlezulu. Ikhona into ezoyenzeka. Noma ungangicontacta namhlanje, lo nyaka angeke uphele ungakamtholi umntwana, lo nyaka angeke uphele ungekho pregnant. Ngiyabheja
ngiyabheja uzomthola umntwana. Ngiyazi ukuthi bakudiscourageile abantu, ngiyazi ukuthi abantu bashilo bathi wena bakubiza ngalamagama engingafuni ukwabiza mntana sekhaya, bakubiza emzini baze bakuphi igama bathi awuthola abantwana, emphakathini baze bakuphi igama bathi awuthola abantwana, ebandleni abantu emabandleni sekuyahletshwa manje baze bakuphi igama bathi awutholi abantwana. Kodwa namhlanje imfihlo imbuliwe kimi ukuthi ukuthola umntwana into yanoma ubani, kodwa kunezinto ezijulile engeke ngizisho la escreenini ezidinga ukuthi wena sisi wami, wena mama wami, wena baba wami, nawe baba ngiyakufaka kule ndaba ngoba akekho umuntu okewenza umntwana eyedwa. Kusuke kunobulili obubili obuconnectayo lapho. Nawe baba wami mangabe nawe ukhathazekile, siyabakhohlwa bobaba esikhathini esiningi sifocuse kubomama kuphela. Bakhona bobaba abanenkinga zokungatholi abantwana. Angeke ngijule kakhulu baba wami, ngiyazi ungibukele, ngiyakubona manje ungibukele, ngiyakubona mama manje so uyasmayila uthi kwafika ukuphila, yangena inhlanhla ekhaya, yangena injabulo ekhaya, nami sengizosizakala. Ngiyakubhejela kulonyaka uzoba pregnant, kulonyaka uzomthola umntwana. Okwakho kulula kakhulu. Thatha lama number lawa la escreenini ungu-WhatsApp. Mawuceda ukungu-WhatsApp uzobona umhlolo, uzohamba na ufakaza uthi kunomprofeti uMandlezulu wasethembisa owenza izinto zenzeke. Yiyo nje into engilethe namhlanje leyo, angeke ngiye deep kakhulu. Nje thatha ama number escreenini laba nje kuphela abathi abathola abantwana, umama ubaba. Ngiyazi ukuthi khona ukuthi ubaba ahlangane nomama uthola ukuthi umama unabo abantwana bangaphandle kodwa ubaba kanalutho. Baba wami ngiyakumema manje, sondela, fikile inhlanhla ekhaya, ngenile isibusiso ekhaya. Ngokungibuka la uNkulunkulu beyafuna ukuthi ubone umuntu ozokusiza. Nawe onenkinga engingayibalanga la escreenini ngicontact manje. Fikile inhlanhla ekhaya, baphila abantu, yangena inhlanhla ekhaya. Umprofeti uMandlezulu, thatha ama number wami wa WhatsApp athi 062 78 98 25 2. Ugijime lapha ku Facebook, uqinge nje ipage elibhalwe kaso Prophet Phumlani Nkosi, umthandazi omkhulu wasethembisa. Uzosithola lapho. La itopic yami nje ngidila nabantu abafuna abantwana kuphela. Mawufuna umntwana ngithinte. Mangabe kunezinye izinto engazibalanga la ngabafuna abantwana, mhlambe omunye akafuni umntwana ufuna okunye, nawe elakho ithuba. Ngicela ukuthi invite abantu ba like ipage lethu la ngale ku Facebook. Sina over 23,000 abantu abasilandelayo ku Facebook yethu. Ku WhatsApp mawufuna ukukhuluma nomprofeti ama 1-on-1 ngiwayenza ku WhatsApp, ngiwayenze nange telephone. Ama details bazokutshela mawungithinta. And into enhle ngami angina PA, ukhuluma nami ngqo. Ma ukhulume nami ku WhatsApp wazi ukuthi uphendulwa yimi ngqo. Futhi mina ngiphendulana ngama voice note ukuthi uyizwe le voice emnandi kaso ukuthi uyimprofeti uMandlezulu. Ngiyabonga uNkulunkulu athela umusa. Amen.